Siyabingelela abanhlanganithuleleni kulesihlanu lokuqala enyakeni uJanuwari 2024. Sibiziwe ke nganzawethu ngapha endaweni yaseMbilo kwenye amakhawashi khona ngomuga obehlele khona basiceleke njengenhlanganithweni ukuthi sifike sizobalalela nokubalekelela kuleso sigameko esibehlele. Ngeke ngasho ngathi iboshwe noma izacile nganzawethu ngimi nje la ngiyantengezela namehla yasinda gcwele ubuthongo nomzimba ngidubekile ngamlalanga 2 days ngalali sizohambela libheke entabeni ePenani. So ke ngithe angijombeke ngize sizobalalela ukuthi bangabe bakhala ngani. Siyanicela ke bafethu ukuthi asihambeni sonke siyoze ukuthi bakhala ngani, mhlawumbe sibone ukuthi kuphi singabasiza ngakho. Siyabonga. Yebo, sanibona njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ubani igama sisi? Igama nguSimukelo wakamkhize. Usebenza eMbilo Khawashi. Yebo. Usibizeleni ngathuleleni sisi ekhaya? Sibe nenkinga la ekhaya lesisebenza khona yokuthi silahlekelwe oyedwa welunga lethu lesisebenza naye. Udlule ngendlela yokuthi adutshulwe, so asazi story ukuthi kwenzakalani. So sibizile abakathuleleni ukuthi basisize ukuthi sikwazi ukuthola umndeni wakhe. Ubani amagama akho bafuna? Noma ngingenaso isiqiniseko sokuthi lamagama bebizwa ngawo ayiwona yini, kodwa thina besimazi ngosizo wakamthethwa osuka eRichards Bay. Kephi eRichards Bay? Anginalo ulwazi kodwa nje behleze esho kanjalo ukuthi owase-Richards Bay. I-ID yakhe aninayo? Cha, asinayo i-ID yakhe. Bengakaze ayiveze? Cha, bengakaze ayiveze. Sisaphela kazingane eshonile ngempilo? Usuku lesi-5 namhlanje ngoba wadutshulwa mhla ka-1 Ntatha. Ka-1 January? Yebo. Qala unyaka nje? Yebo. Umbasweni umphethe uthini ngesigaba esikanje? Ubaswethu ngoba phela la emsebenzini ikhawashi niyazi ukuthi ayiregister. So uma uzofuna umsebenzi ekhawashi uyafika nje uzofuna umsebenzi, uma ukhona isikhala ungena kanjalo emsebenzini. So siyaye singabuzwa ukuthi ubani ungaba uphumaphi usukaphi ihlobo zakho boba. Kodwa uthe ukubekela kumina ukuthi angizama ukuthi sithole umndeni wakhe. Uma singawutholi noma uma siwuthola uzobanikeza usizo lokuthi amngcwabe umfowethu. Kodwa besithanda ukuthi kube khona noma ilunga elilodwa lakhe esilitholayo ukuze siqhubeke nayo yonke into. Ingakho sicelile abathuleleni ukuthi besisize. Njengamanje sibheke ukuthi azame ukuthola ilunga umndeni wakhe. Usifiso wakamthetho? Sizwe wakamthetho. Mthetho. Empangeni eRichards Bay. Okay. Ney'thombe zakhe ninazo? Yebo, sinazo iy'thombe zakhe. Okay. Sizoyiveza iy'thombe kwabafisa ukuthi bambone indlela abangazo silekelele. Ngale kwalokho mhlawumbe kupho kwengingafisa mhlawumbe ukuyelwa ngakho makukhona? Hayi, angeke ngize ngande kakhulu futhi. Thina nje obe kuyisifiso sethu njengabasebenzi besifisa ukuthi siwuthole umndeni wakhe. Senze ongangamandla ethu ukuthi ahambe ngokuthola. Ilokho bengingasikhulula mangabe sizothola umndeni wakhe. Ukuthi impahla zakhe lezi? Yebo, izona lezi impahla zakhe. Okay. No, siyathembisa sizozama nathi ukulekelela ukuthi sihlabe ikhwela. Lelo khwela lingafika mhlawumbe kulaba abamaziyo nathi bathenge iy'hlobo zakhe sibone siyawuthola yini umndeni ukuze kungabeka kahle-ke ithambo lakho. Siyajabula kakhulu. Siyabonga. Sithele hlangane nehlanga qina nje nabasebenzi. Siyabonga. Siyabonga. Sanibingelela bafutha okwesibili ngentambama nje namuhla uLesihlanu lokuqala enyangeni kaJanuwari 2024. Njengoba beke sabike sicela nihambe nathi sesibuyile-ke kanzakwethu besingapha eMbilo la khona besicele abasebenzi bekhawashi laphana
ukuthi bacela sibalekelele ngesehlo esibuhlungu esibehlelile esehlele omunye wabasebenzi abade besebenza naye. Sesibuya khona-ke bafethu, into eyenzekalile laphana kuleya car wash kunomfethu ogama lakhe uSizwe wakaMthethwa. Bathi udabuka ngapha empangeni. Isithombe sakhe nasi, mhlambe makukhona abamaziyo nabamfanisayo ngabazi ihlobo zakhe, singacela bavele ngani zakwethu ukuze sibaxhumanise nabantu akade sebenza nabo. Umfowethu uSizwe wakaMthethwa bamkhomba ngapha empangeni komthunzini, la bamkhomba khona sazi-ke emthunzini. Umfowethu bekade esebenza lapha kwi-car wash, ehlala khona ngaphakathi, elala khona. I-car wash yakhona ngathi ivula kuze kuse, kune-night club eceleni kwakhona kuleya car wash. Into eyenzakalile lapha, iy'moto ziye zicele ukupaka lapha ne-car wash bese beyikhokhisa kumali yo-R40. Umuntu masephuma e-night club esezosithi imoto yakhe ikhipha imali yo-R40. Kube khona-ke umumo waseNdiya opaka imoto yakhe laphana. Niyambona laphana kwi-footage, bayavela. Uthe masezolanda imoto ngathi kwaba khona ukuphelizisana, engathi ubenqaba ukukhokha lo waseNdiya u-R40. Kwaze kwaba khona-ke ukuphushana nangezandla, wagcina-ke esekhipha isibhamu umngani wakhe lo waseNdiya wasinikeza yena lo omunye wangabe sabuza kwakula mdubula umfethu washona. Njengoba nibona nje kwi-footage edubuleke zowela emva kwemoto, wayesiya phangalala iluze umphefumulo wakhe umfethu. Njengamanje awaziwa umndeni wakhe nehlobo, so bacela njengethu ukuthi sibalekelele ukuthi kuthwala umndeni wakhe ukuze ezokwazi ukungcwabeka ngesizotha. Umqashi wakhe uwilling ukuthi alekelele nangey'ndleko zomngcwabo. So okubalulekile kakhulu sicela nokuthi makukhona abazi ihlobo zakhe bakwethu noma zikho nehlobo azivele ukuze kungagcine kungcwabeka umuntu kanti ihlobo zakhe zikhona, ngoba nasemsebenzini nje babehleli nje bazomshonisa bayafisa ukungcwaba, bazogcine bemngcwaba base kuvele ihlobo kanti sekusuka umsini. uSizwe wakaMthethwa okhonjwa ngapha empangeni. Siyacela-ke niwuhlabeni ulawule ngane zakwethu, nathi nje sithe asisukumele phezulu noma bekunzima, kuba ngingachaza isimo sami umuntu abhekele naso ukuthi asiye khona ngoba isimo esiphuthumayo. So vela emhlabeni kwelile amalungu labasebenzi balaphana eMBILO car wash. Siyacela-ke ngane zakwethu makukhona abangaba nosizo balekelele bavele basithinte ukuze sibaxhumanise nabo laba abasebenzi abanye okuyibona abafisa ukuthi uza kwaba kungcwabeke ngesizotha. Ngiyacabanga ukuthi ngokomthetho uzodlala indima yawo umthetho. Ngeke singena kakhulu into njengalezo, kodwa kubalulekile ukuthi besicela khona ukuthi sizocela ukuthi silekelele kutholakale izihlobo zakho umfethu. Yilokho nje ngane zakwethu. Siyabonga, sicela uNkulunkulu anigcine, qale kahle unyaka omusha. Siyabonga.